konke South Africa phesheya kwezilwandle ko Mozambique yonke indawo laba abantu bekhona ngoba sikhuluma ngomuntu onegazi lodala uNkulunkulu noma ngabe unhloboni yomuntu but uNgobese uyambingelela manje kusena. So kafushane uNgobese ubefuna ukuthi akakhulume nabantu abangafuna ukuqonda kabanzi uma suke sikhuluma ngento yenhlanhla ukuthi sikhuluma ngani. Okokuqala nje ke ngisho ukuthi uNgobese umuntu lo owumela kwendabuko otholakala la eThekwini eVarileme Hotel noma esekwavela ngiyacabanga lo mlayezo uzohamba ufike nakwabanye abantu abengaze bambona uNgobese. Kulezi insuku ngilokhu nginabantu engikhuluma nabo sikhuluma ngendaba yesigubhu noma yenhlanhla. Selokhu ngibhizi nje ngikhuluma nabantu ngikhuluma ngesigubhu ngikhuluma ngento yenhlanhla. Lapha abantu into edala ngiyenze le video ukuthi ukhona umuntu ukuthi ayibuke ivideo yami ngoba la ngisuke ngichaza khona ngisuke ngiphuthuma isikhathi. So nje manje ngithatha lesi sikhathi ukuthi ngikhulume nomuntu ozokwazi ukungilalela enzele ukuthi uma ezofona ngabe ufonela ama direction ukuthi ufuna ukuzama uNgobese ngento ayibonile azwile ngayo. Okay, ngifuna uqala lapha na kuma 1000 uma 1000 lo bese lokusikhuluma ngawo into yenhlanhla leya eyakha imali eyakhiwela kuwena emzimbeni ngoba imali kumuntu ifa emzimbeni kuqala ngaphambi kokuthi umuntu aswele. Kuthi kufika ukweswela kuqala ukuswela kufika kumuntu emzimbeni bese umuntu iphela imali ayibonda imali ayisekho. Sase siba nento ethi ake sikhandele into ethi ekuthiwa 1000 lento u1000 kube yinto ezokwenza ukuthi umuntu noma ngabe ufaka isichide noma ufaka amanzi amnyama noma ngabe uphele kuzela idlozi kodwa uma ke samenza samgeza ngayo sase simenze egazini bese kuba ukuthi inhlanhla yakhe iyavuleka uyakwazi ukuthi imali ayithole nokuthi mayithola imali ikwazi ukuhlala ukuthi mayiplana izinto zenzeke. I-start set leso ngeke ngakubiza ngesigubhu lokungathi kwisigubhu kodwa esenziwe egazini senhlanhla esigcatshwakho hayi osiphathayo kuthiwa naso isigubhu sakho hamba naso. Okay ke sase sithi ke lokho kuba u6800 sinezigubhu la ekhaya ezizakhayo zenhlanhla okuhlanganisa yonke inhlobo yamakhubalo kuhlanganisa bonke amakhubalo bese kuba amafutha enhlanhla bese kufakwe esigujini. Isigubhu kahle kahle yilento yeswela etshalwe ensimini enjengethanga ekhishwa bese iyomiswa bese kuyabhorwa bese kukhishwa lezi inhlamvu ephakathi bese uma kwenziwa lokho kuzobe sekwenza ukuthi kube ukuthi yonke into le umuthi engugayile mina sengizokwazi ukufaka la phakathi esigujini bese ngifaka uze kubiza isigubhu ngaleyo ndlela kodwa umuthi kahle kahle sokugayiwe wenhlanhla nawo okhontrola ngama levels akhona ngoba njengoba sinezigubhu lezi sisho eziphathwayo ziqala ku 12000 uma usuzokwakhela umuntu esithi useyayiqala ibhizinisi yakhe noma unemali athi ngifuna ukuqala ibhizinisi mhlambe eshisa nyama noma ngifuna ukuyovula ibhushori ngifuna ukuthi ngibhidwa kulento yamathenda yena ngithola umuntu othi nje amathenda awamawasanginika imali noma uvaleka into zama isalo khunje. Isigubhu sisiza ngisho umuntu osuke netaxi ethi ngikala into yetaxi ngifuna ukuthola itaxi kanjani nginabantu engibenzelile igubhu kodwa futhi angivelanga igubhu mina ngazenza ngayinika abantu ziqale ukuthi ngiyisebenzise kumina ukuze ngisibone isigubhu thawo. Lesi sigubhu sakho Ngobese senhlanhla kanti siyasebenza ngempela siyakwazi ukunikeza inhlanhla. Okay ke isigubhu uma umuntu enikezwa sona siye simnikeze 14 days bese simtshela sizobe siqala sisebenza. Isigubhu sitshalwa kumuntu njengohlamvu lombila bese simila bese siconnectiswa kuye njengelokozana njengongathi umuntu ukholojisa idlozi ukuze umuntu uma esikhulumisa phela isigubhu sakhe esiconisele emphepheni noma esiconisele emalahleni noma esiconisele emanzini sikwazi ukuthi simuzwe saskisi sikwazi ukuhamba siye lapha umuntu afuna ukuvula khona iminyango. Isigubhu into yenhlanhla njengenamgomo engahlatshelwa imbuzi engahlatshelwa inkukhu engangeni ngisho igazi esuke izokwenza ukuthi wena ayikho into ekuthiwa ngeke uyenze ayikho into ekuthiwa ngeke uzuyenze uma usebenzisa isigubhu wenza yonke into futhi noma ngabe kuthiwa lesigubhu sakhele ngisho umuntu ohlala emqashweni ngisho umuntu ohlala eflatini akusizo ngathi uma uthatha isigubhu sekuzofanele asikisiwe kwakho rondo
uma ngabe unje isigubhu kufanele kube ukuthi into yakho yenhlanhla ozothi uma uyenza ikunika imali noma ngabe ukuphi la ukhona. So into efuna ukuthi umuntu kube umngane wakhe njalo lento alokho eyicela kuyayikhulumisa, but ayisona isithwalo, ayibulali, akunangane ezoshona, akukho umuntu nakubina ikhona lekhaya ingane ziyaphila. Njengoba ngila ngikhuluma ngokwami, akunangane eshonile, akunamuntu okuthiwa akaseke emhlabeni, akunamama wami okuthiwa ufile, akunabafowethu bafile ngoba kinesigubhu. So into entathe ezodinga ukuthi uma uyithatha ikuphushe ekutheni ngoba sibaningi esiqale kunomuntu namhlanje ofundile wazama business kodwa umsebenzi amabhizinisi akhe awaqhubeki nemali akayibona skisi ukuthi ishona kuphi. So abantu bazokuxoxa ngolongikhohlelo ngoba ne-flu. So bengenza ukucacisela abantu ukuthi emhlabeni zikhona izinto ezinhlanhla and uNgobese uyazenza izinto ezinhlanhla and uNgobese kungesikhona kodwa lokho kodwa nje lokho esikhuluma kwenhlanhla uyakwenza futhi guarantee usuke uzokwazi ukuya phambili ngalendlela asuke ezokwenzela ngayo. Ngifuna ukuthatha ukuphamisa ukubonga kubantu nabo bonke abantu kuyo yonke indawo ukuthi uNkulunkulu abantu abasize. Lapho engitholakala khona ngokusebenza kwami abantu ngitholakala eVerulam eWaterloo ilokishi lapha kuHibo Road 143 Hibo Road. So ilokuzane yakhona mawufaka kuma GPS lezi zokuxhumana ngiyatholakala lapha ku www.drngobese.co.za. ngiyathola ilapha futhi okwazi ukubona khona yonke iNgobese into ayenzayo. Okay, ngiyatholakala lapha ku Facebook page Dr Ngobese. Ngiyatholakala lapha ku 078 191 1010 078 191 1010 07227 68936. lezi number ziya WhatsApp zonke. Ngiyatholakala lapha ku Facebook page wami ku Facebook futhi ilokuzana uDr Ngobese lo uzolokuzana ngine number engitholakala kuyona futhi lapha ilandline yami 031 012 5095 031 012 5095 inamba yama office leyo engwazitholela kuyona. So engifuna ukuthi abantu bonke abasize nokuthi umuntu uma esacabanga nje ukusuka ngoba khona umuntu ecabanga ukusuka ezendaweni bese kuba ukuthi umuntu angazi ukuthi usuke ezothini, usuke ezokwenza njani. Uma usahlanganisa imali nje uNkulunkulu bese yakusiza namadlozi akini ukuza ukwazi ukulekhonja. And ngingumfundisi ngibishapi ngiyakhonzisa lapha eWaterloo nabaholi bami bonke nabazalwane silapha eWaterloo lapha esilokhunjela khona. Ungafona futhi kulama number ngama Sunday ngoba ngo12 o'clock suke sithi sinikeza abantu isibusiso abaxakekile, abantu abangabathola, abantwana abantu abangawuthola umsebenzi, abantu abaxakekile emakhaya nangumthandazo ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu abe nenkinga emalini kodwa bese sithi emthandazweni mase enkonzweni usuke ungatshaje kungekho mali ozoyikhipha, usuke phela ulethwa ubuwena bakho bese ubonela izinto okufanele usizokuzona. Uma uthola ichance noma usuke enibethu usuka eNanda usuka manongoma usokuphi kuphi ngeSunday thina suke sikhonzisa lapha. Ma respect siyasikhonzisa lapha sinika abantu isibusiso ngoba ukhona umuntu onazi izinto kodwa engabusisiwe. Khona into oba nento yakhe ndibe right kodwa ubona into eyibusisekile. So sifuna ukuyibusisa sibabusisa abantu egameni leNkosi. Amen.